Yabona inkosi uThixo mayethi bakhahleliwe abantu bakhahlelwa yiyo lento sibuka. Yebo uzokhahlelwa Bhasopa. Okungenzeka futhi sowakhahlelwa. Imani ke ngizonivezela la u2013 kuJuly. Hayi sasibancane kodwa unyazi laloku lithi hayi baseza abantu. Hayi sasibancane njengoba nibona. Sasibancane impela. Lokhu landa ke ibandla kancane balokubeza abantu. Kukhona abahlubukayo ukuhlubuka ukuphuma ebandleni. Uyabona maniphuma niba u20 kusale ngene 100 unyazi likushilo lokho ladani ningahlubuka kodwa ekhambeni kwenu noba u3 kubuya 24 la ngaphakathi kube njalo yabona. Baningi abantu njengamanje la kwaku2013 nje ubona siyidlazana manje ku2024 lo leli temple ligcwele lonke njengokusho kwamnikazi kodwa usamile ekutheni labantu laba bancane ukhuluma lokho ngoba uyazazi ukuthi uyayiprove yena uyabona baba wethu phela oyiprovayo ukuthi imisebenzi uyayenzela abantu baningi kakhulu abantu yabo nje basigcwele lana nje sonke sinini lemisebenzi ayenzile kuthina abanye basazofuna ukuyibona leyo misebenzi kodwa sebayibonile ngabanye. Kungijabulisile ukubona izinsizwa nezintokazi zivakasha nomama bangayigqokanga ingubo kulo July bekonakele. Abanye sebaphenduliwe abanye ukhona nje othi nginikele ngo2 kufika ubaba wami washona ngo2003 angikaze ngamphupha. Uthi ngimcela intethelelo lakaShembe ngoba ngathi uShembe ngisaphila mina. Anikahleni emanazeli kanti imali niyithatha imoto ezibiza kangaka kanti niyithenga ngani nini? Hayibo ngibona amabhaki mina ini imoto osayibona izimiliyoni esitolo lo muntu usayithatha le mali uyithatha le na imali imoto hayi ngibona imhlola mina lapha ninazi imoto awukho Mercedes ongangena ngakho BM entshe engekho lapha imali kazi niyithatha nisabele nathi nabele nabanye nomfethu lo walahlekelwa iPhone okwakumenyezelwa ngesabathi ukuthi hayi iPhone kade ngithinta manje uyangitshela ukuthi wayithola iPhone udlulisa ukubonga ukuthembeka la kwamalungu nabanye abalahle ikhwama abanye bayithola nemali kanjalo bayithola sibonga ukuthembeka nobuntu kunina amaNazaretha sibonge nabafethu ngabona kudliwa kudlulisa ukudla kunika omunye kanjalo inhle into enayenza uJuly bumuhle wafethu.